sikhohle ukuthi imvuzo yakhona izosisa kuphi. Amen. So mzalwane wami noma wena mntana ungavumi ukwenziwa indlala. Ngoba indlala ingozi bazalwane. Indlala iyenza intombazane eziphethe kahle ithengise ngomzimba wakhe. Iyenza ubaba oqotho anike sifa ukuthi uhamba ubulala uzibani ba. Indlala leyo bazalwane. Niqapheleni bazalwane indlala. Ngithi bazalwane ungaphathwa indlala. Cela kuJehova. Cela kuJehova. Lithi iBhayibheli welatsha wamthumela ngamagwababa. Ungamane ufidwa amagwababa bazalwane wami ukuthi uthengise ngedestiny yakho. Noma uthengise ngephupho lakho. Amen. So mistake one uyabona ukuthi hayi man. Kahle kimi ngabakhelesi ngenxa yendlala. Ngapho mfowethu ibirthright yakho. Number 2, lithi iBhayibheli ube namakhosikazi engasi babaJuda ngoba amaJuda ngosiko lwabo abashadelani nezinye izizwe. Bashadelana bona bodwa. Lithi iBhayibheli lamakhosikazi abe yiphele endlebeni empilweni zika Isaka no Rachel no Jacob no mama kaJacob. So sometimes njoba ngisho ngikhuluma nani youth ukuthi bahlonipheni abazali benu ngoba umzali une power over your life to bless you or to curse you. Ese uwele la ngoba azange afuna ukumamela umama wakhe. Lithi iBhayibheli mama wakhe masakuthi uzobusiswa wayenza iplani waplota. Yabona umuntu umama ungambona thulile bese umthatha kancane. Bayingozi labantu. Lalela mina. Uma ufuna zakho zikulungele, yenza sure ukuthi uyayincengela. Especially bakakhuza ngezinto eziro. Zincengele mntanami. Amen. Zincengele ngoba uyozithola usenkingeni. Ngoba enye into mfuthi kumele uyazi ukuthi lithi iBhayibheli hlonipha uyihlo nonyoko kuze izinsuku zakho zande ezweni. So umzali uNkulunkulu womntwana. uNkulunkulu angeke ambless umntwana umzali angekho. Nithi meyakwana umzali wakho wena uyaphuza wena wenza mhloniphe mntwana. Mhloniphe. Mhloniphe ngoba lo muntu lo uphethe isikhiya sedestiny yakho. Ayikho into ozoyenzeka uma umzali wakho angajabulanga. Abaningi bathola basemajele nje ukuthi azange bafuna ukulalela abazali. Okay, azibone esewinkinga zakhe. Athi mangaqeda futhi angathi saphethe inkemba. Siyam director manje inkemba ukuthi okay, so uzibone ama mistake wakho. What's next? Imkhomba uIshmael. uIshmael baba omkhulu wakhe. uIshmael, why uIshmael? Ngoba uIshmael uyayazi le ndlela le. Uyayazi rejection uIshmael ubuhlungu kanjani. uIshmael yena nomama wakhe bake bakhishwa nge5 liter yamanzi ayejuice bazalwa. Kwathiwa hambani bapho ne loaf brown kwathiwa hambani haka asi. So uye umuntu oyazi kahle lento le akuyo. Makafika lapha ya waIshmael uthola isimanga sendaba ukuthi labantu laba babumbene bazalwane. They are united. Lithi iBhayibheli uma ufunda kuGenesis chapter 25 ufunda lonke ichapter lo. Lithi bekana amadodana awu12 and all of them were princes. Already short if these boys were princes so they were inkosi. So uye umuntu wino azi kahle ukuthi ungenile kulesimo lesibenguso kodwa wakhona ukuphuma namhlanje uyinkosi. Yiko masifunda la umfowabo mathi uzomncenga athi umuphi izipho athi cha nginabo kwanele. Ngoba kukhona into eyenzekile between chapter 27 chapter 23. And into engithanda ngose ukuthi wamxolela umfowabo ngoba lithi ukhona la wasefuna khona ukumbulala. Yazi mawulimele sometimes ngofisa ukuthi sister sakho ngasibulala. Noma ufisa ukuthi sife. Kodwa njengoba ngisho ngithi you must forgive. Ngiyazi kunzima abazalwane but you must forgive. Bese you forgive then you moved on. Mafela lapho uthola izinto ezithu that are very interesting. Thola ukuthi labantu laba babumbene. Namhlanje amadodana kaIshmael abumbene. Ama-Muslim
amadodana kaIshmael abumbene. Omunye makenza lokhu athi ngicela support la mfowethu uyamsupport. Omunye makathi ngenza lokhu athi ngicela support la uyamsupport. Nathi bazalwa nathi singabana lokubumbana kunjalo. Awu amen. Amen. Enye into ayithola lapha that is very interesting. Bisho abazalwane bayayisaba le bazalwane. Semali ngiyayisho nje kodwa bayayisaba abazalwane. Athola ukuthi labantu laba abantu abathanda ama blessings but baya understand ukuthi in order for them to be blessed they need to give. Uyibona phi lento leyo uEsau? Sithola lento noma ngithi lento sithola la amadodana kaJakobe abambe umunye umfowabo bamfaka emgodini. Ayafika amashmayelazi. Ayafika yabuza ukuthi kwenzakalani la. Bathi hayi lo mfowethu lo siyamthengisa. Bathi yini into especial ngalomuntu? Bayababekela ukuthi yabona lo good manager lo. Usibona nje sibadala simanage wawe. Number 2 umphuphi futhi uyakwazi ukuchaza amaphupho. Bathi hayi ube njalo ukhiphele emgodini nayi imali. Bayanikela abazalwane bafuna ini isibusiso. Bayanikela bayamdonsa abafoka bayamkhipha. Ngoba khona into omele ukuthi mawuzilanda belo unikele bese zona ziyadonseka siza kuwe. Bayamthatha bamfaka ekemeleni bahamba naye. Bayahamba. Mabala endleleni bayacabanga manje ukuthi no man lo muntu lo ngeke simthengisele ngoba. Baya kumunye umngane wabathu Potifaro usebenza eParliament laseGibhithe. He was a minister there. Bathi hey sina appointment sicela sibizele ubani bani uyambiza receptionist. Hey we have these people here hayi bayenza vele. Bathi sinomuntu la siyamthengisa islave. Uthi hayi man nabantu abaningi abangisebenzelayo bathi washeshi sisikutshela ama qualities walomuntu. Angike lohlala ukhala ukuthi kunabantu abalovayo la kule staff sakho. Lo ngaba manager. Unabalovayo, unabeza late. Lo imanager. Awu amen. Bathi futhi uma unamaphupho ngathi ayaqaka. Ngoba sike sibe namaphupho asixaka. Lo yawaxazulula. iBhayibheli ke bazalwane alichazi ukuthi kwakhishwa malini. Kodwa uyabona ukuthi it was an undisclosed amount. Ngiyakholwa abasaba ukuyifaka ngoba mhlawumbe abanye bethu la singaquleka mase ngabona ukuthi kwakhishwa malini ukuthi lo mfana atholakala. Futhi lento le yokunikela amashmayela athi siyilandele ukuthi bayitholaphi. Bayitholaphi lento le. Mase siyabheka bayithola kumkhulu wabo uAbraham. Amen. So ngicela siye kuGenesis. Genesis 22 verses 3 to 4. Wano umpethele nesizulu nofundela. Yebo verses 3 to 4. Amen. Amen. Verse 23. 3 to 4. 3 to 4. Abraham wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe wathatha izimbili ezincekwini zakhe noIsaki indodana yakhe wanqanda izinkuni zomnikelo ukuza kushiswa wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Ngosuku lwesithathu Abraham waphakamisa amehlo akhe wayibona indawo isekude. Amen. uAbraham wathi ezincekwini zakhe hlalani lapha nembongolo mina nomfana sisalapha sikhuleke sibuye sizikile. Amen. So na le nto engikhuluma ngazo ukuthi abazalwane bayisaba umnikelo. uAbraham la uyinikela ngendodana yakhe. Ithi iBhayibheli wavuka early bazalwane.
balifake ngenhloso legama elithi Eli. Ukuthi abanye bethu bakumele sonikela sidonsa inyawo. Asibi Eli. So noNkulunkulu uma umcela unenkinga naye uzoyenza njani ukudonsa inyawo naye kuba so ezinye inkinga zethu sizibona singasheshi izilungu ukuthi nathi asibi entweni zikabani. Amen. Lithi iBhayibheli ngoba lo muntu uphethe umnikelo uvuke Eli uprepared ilanga lesithathu lithi wabona indawo ekude. Awu haleluya. Yabona uma uphethe umnikelo umuntu onikelayo uNkulunkulu ubona izinto ezikude ezinye abantu abangaziboni la uzibona wona zikude baze bakubuza ukuthi uyaze kanjani kanti hayi cha ukuthi uphethe uIsaka. So uNkulunkulu uvulela amakhethini wempilo ubona ama-ideas akude ukuthi mawayenza kulethele izinto ezikude ezokuthatha lawo zibise kude. Hawu haleluya. Amen. So ke umzalwane sengiyavala maye bazalwane kudingeka iminyango emine okumele udlule kuyo uma unikela. Umnyango wokuqala is an effort door. Umnyango la uNkulunkulu abhekile ukuthi nawe uza nokunye naye uza nokunye. Niyahlangabezana kuba exchange. Akekho uRobho munye. Mawuza kanje naye uza so. Njengo Abraham njengoba khuphuka intaba nenqama naye khuphuka intaba. Uhlangana phezulu le. Awu amen. It's an effort door. Amen. Number 2, ngithanda ukuhlala kuyo kancane, it's a key door. Yabona le idinga isikhiye and idinga ube very humble. Ngoba abantu abaningi bayalahla la. Bayalahla ngoba yabona isikhiye mangasibona into encane. Kodwa sivale into ezinkulu. Siphethe imfihlakalo enkulu ka. Yabona nje basuke sila suke sinekhiye. Masingalahla ikhiye khona abanye bangena emakhaya. Ngincaya ngesikhiye nje into encane. So importance yesikhiye sibona endabeni kaElijah when he sacrifices in the Mount Carmel. Uqoqa wonke bathi uthatha amatshe awu12 wabeka inkuni wabeka inkunzi ngaphezulu. Bese maceda khona into abazalwana abangayinaki lithi bathela amanzi ngama-barrels ayi4 and 3 times, which is equals to 12. So mawuthi uyabheka and nazi ubazalwana njengoba bathela amanzi lawo bekunenkinga vele yamanzi kule ndawo. Bakhipha amanzi wabo wokugcina njengoba thina sinokusaba ukhipha into ezokugcina la bona bakhipha ini amanzi wabo wokugcina njengoba nama-barrel ayi4 arepresenta imonth eyi1 bekumele balaste unyaka wonke. Uthi uprofita nkulu ukuthi lethana amanzi thelana amanzi ngoba amanzi ayini ayisikhiye esizobilisa imvula. Usemangaceda la akabakhohlwa ngoba lezi abantu batshele ngamanzi. Usokuthi benceke yakho uthi hamba wena uyele ngasogwini ubheke ukuthi nakwenza uyakhuleka yena ngapha. Lithi iBhayibheli inceku 7 times yaya wosikhombisa ithi yabona ife encane ngesandla somuntu. Anitshele bazalwane ukuthi uma uNkulunkulu blessa nemvula, can you count amatonsi emvula? Phela this is a flood. Bona bathele nje ama-drums angakayi4 kodwa uNkulunkulu mase bablessa benze uza ngamafu uvulela amagate wasezulwini kuzoza iflood ezoreplace lamanzi lawa abanikele ngawo. Awu amen. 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 Number 3. Okay, mhlawumbe la kule key singasheshi sindlule. Singimention one sin story. Esinye esika Samson. uSamson usebanjiwe. Unamandla kodwa amehlo awasekho. Lithi iBhayibheli kwakhona umfana omncane.
Uyabona abantu abancane labo mabadelele. Mhlawumbe abanawo amandla. Abanamehlo. Lithi here to rely on this young boy. Umfana mathi jikale ube jika uSamson. Makathi yale ube yale uSamson. Umfana ngithi bazalwane akanawo amandla. Kodwa unamehlo wokubona ukuthi mele ambeke kuphi uSamson to positioning ukuthi umephusha. Bazalwane ukuthi leke inkinga zakhe zisuka zingcwabe. Hallelujah. Uyamhola umbeke amaphile ngoba udinga umuntu ozokupositiona. And sometimes umuntu lo yakusumuntu nama qualifications njengawe. Mhlamba kanamali njengawe. Kodwa kumele umlalele. Ngizwa ngithi la kumele ucheck ukuthi pride uyayisusa. Ngoba kuzoletha umuntu ongamcabangeli ukuthi lo uyisikhiya sakhe. Amen. That door. It is a seasonal door. When it is your season, nothing will stop you. But be careful to know when it is your season. Because once we mix the season yako, uzofana no Israel, it will take you 40 years for you to get it again. So when it is your season to sow, don't waste time. So, makuthiwa isizini ukuthi manje sitshale, tshala. Ngoba isizini iyadlula bazalwane. Yabona la unceda uJesu kuphela. Njengendoda le esechibini le, but for 38 years. Yayimluku ibukela abanye badlula. Until uJesu wavele emuva. Azoba nomusa. La usizomusa la. Uma uyimixile, you will stay 38 years. Ubukela abantu baba blessed. Unokuhlela ubukela how now unyangena. Now unyandlula. How? Balokudlula la. Because you cannot catch your season, bazalwane. It's very important to catch your season. When it's your season, ungadebheseli. Noma kuyogcina so uzobona. And when it's your season, God will give you something sometimes. Engeke uyithele ngemali. Lithi iBhayibheli kwakhona indoda encwadini yaZenzo ehleli ngasegeyithini. Lithi behlala icela njalo. Beyidlula uJohn noPetro. Shuthi bengakabe isizini yabo ngoba kuthiwa beloku idlula njalo. Kodwa lafika ilanga yafika isizini yale ndoda. Amen. Yafika isizini yale ndoda. Yathi yacela kanti isizini yayo. Bathi silver negolide asinalo. Ngoba kahle awudingwa isilver negolide. Kodwa ngalokhu. Amen. Ngiyabonga bazalwane. Amen. Hallelujah. Ako chapelo marana Jesu matsoho. Father, in the name of Jesus, I pray a special blessing upon him in the name of Jesus. Continue, oh God, revealing yourself to him, Father. Let him be a vessel in your hands. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen.